Umbuzo wami uthi yini eyenze wena wabona kufanele uthathe impilo yakho uyifake ebunzimeni obungaka nasengozini engaka, uthathe ngisho neyomndeni wakho uphinde uyifake lapho? Uphushwe yini ukuthi uthathe lesi sinqumo? Mhlonishwa, kuyinkinga lokho besibhekene nakho. Okungiphazamiseka kakhulu ukuthi lobugebengu ekade sibona benzeka lobufuna ukwenzeka, abantu befuna ukuthatha izwe ngobugebengu. Kubugebengu obuzolimaza izingane zethu ngoba izidakamizwa lezi abasebenza ngazo. Angisho ukuthi uma bekade kubugebengu obungahlanganisi nezidakamizwa besokubekezelela bese ngeke sikubekezelele kwabona. Kodwa lokhu kuhlangene nezidakamizwa. Ngicabanga ukuthi iningi lomphakathi wale South Africa liyazi ukuthi uma unesihlobo owazana naso noma inengane oyizalayo esekuyaqala yadla idakamizwa seyimoshakele ngeke usakwazi ukuyilungisa. Abantu abaningi ke bahlukumezwe lezi dakamizwa. Ingakho ke siwumphakathi sisonke kumele sizimisele sihlangane sibumbane ukuze silwisane nalesihlava. Lokho kungenza ukuthi ngiphakameke ukuthi ngikhulume lolu daba ingoba ngibona ukuthi uma ngiliyeka ukukhuluma umndeni wami ukhona nje umshana wami odla idakamizwa ngikhuluma nawo eziqhamuka ngabo labantu. Uma abaphathi bezovumela lezi gebengu ukuthi ziqhubeke nokuthengisela izingane zethu lezi dakamizwa zize nazo zilethela South Africa zizakhe la South Africa, okusho kahle kahle izwe leli lizobe lifile. So thi silele emathuneni thina sibe sishiya ingane zethu zihlupheke. So ngaleso sizathu ngiyabona ukuthi kumele ukuthi sikhulume manje ukuze sikwazi ukulungisa izwe ukuya phambili. Lokho kuncane umuntu angakwazi ukwenza njengoba ethunywe enikeza umsebenzi ukuthi avikele izwe. Kumele ukuthi sikwenze. Ngisho kuthiwa kuyingozi thina ngoba ubungozi vele into umuntu aloka eqala engena emaphoyiseni ukuthi iphoyisa amaqhuma isibhamu ngala abantu bebaleka bayale iphoyisa afanele liqonde la qhuma khona isibhamu. Kumele lisinikele ngalokho. Lokho engikwenzile kuyafana ke nalokho ukuthi ngiyazinikela ukuthi ukuze umphakathi uvikeleke kumele thina esinikeze umsebenzi ukuthi sivikele umphakathi kube yithina esizinikelayo kuqala. Ngicabanga ukuthi leyo kuphela nje into engayifinqa ukuthi engigqugquzela ukuthi ngikwenze lo engikwenzile.